Mina ngifuna ipipi, ilona eli-right, ilona elingena kahle. Hayi lezi zandla zakho ey'nkulu. Ngifuna ipipi. Asambe Eh, ngifuna siyothenga, lona. asambe siyothenga. Oh, Liyathengwa yini? Liyathengwa yini? Liyathengwa, nithengwa. Ngifuna le, angifuni leli. Usukuhlanyiswa into manje usukulaxaza nomfana ngoba kwenza isilima. Angithi phela wena uyazi ukuthi uyalaxaza nami ngifuna Eh. ngilaxaza indlela akulaxaza ngayo. Ngifuna ukuzwa kona lokho. Kulungile-ke kodwa kasambe ke siyothenga. Ngithi ufuna ipipi wena. Awunankinga wena sisi, as long as Angifuni uzwe leli nje. ethengwayo, ngifuna leli langempela. Uzenze uzenzelani? Uzenzelani lezi zinto ozenza? Uzenzelani lezi zinto ozenza pho? Imani wo. Imali yakho bengidla kusho ukuthi bengidla mahhala. Imani Ngidla wo. mahhala. Bawuthi isilima, bawuthi isilima. Ngithi kuyidinga uhlezi uthothobele lapha endlini ungazi nje kuwe uphathi manje kwenza lutho. Uzenza mahhala. Ngithi uhlezi uthothobele. Uhlezi uthothobele lapho nje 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 imina. Ngwanakho Ngifice uthothobele. uhlezi uthothobele lo. Hlezi elele lapha endlini ephuza. Phuza imali yaba. Yami. Phuza imali yaba. Ih. Ngizokufundisa abantu. Jwayela kakhulu. Wena ufanele ufunde abanye. Wena kumele ufunde abantu. Wena kumele ufunde. Ayibo. Okay bafethu yabona ke mina enye solution enganizela nayo la ukuthi yabo ngiya thina sabantu besilisa ngiyazi ukuthi lento ubafo angayijabulela mhlambe yabona manje ngoba yambo ufuna ipipi wena ufuna ukuhlukana naye mhlambe maningaveleke nishaye nje threesome ke ngivele nithandane nibe isithembu nje salomjida okungcono. Bungani umjida wena, bungasho ngani usisifebe. Wena khona umjido omuhle kanje. Hello sanibona uNjabulo lo King. Siyanamukela kolunye uhlelo leVumani Films. Namhlanje sivakashele usisi. Bengicela ukuthi nje ungichazele ukuthi yindaba usivakashele namhlanje ukhetha ukuthi uze la kuthina bebangaka abantu sizokubhekela udaba lakho. Ulethwe yini la kuthina? Yebo, ngiyabonga ukuthi ningamukele. Ah, ngilethe inkinga yami la enginayo. Inkinga yami nepartner yami. Ipartner yami sinesikhathi sesinesikhathi sithandana ne. So uyintombazane njenganami and ngithathekile kuyena ngale ndlela le ukuthi angisakhoni ukuthi ngamukele ukuthi ngizokhona ukujola nomunye umuntu wesilisa. Ngithatheke ngale ndlela. So inkinga esekhona usethanda abantu besilisa manje. Iyona into engithusayo leyo. Usethanda abantu besilisa kakhulu. Uma ke wena umthole engajoli. Anginayo isho ukuthi ubejola noma bengajoli yini but mina bengasajoli vele, okay. But into yethu ibi exist, ibisebenza like serious. Nihlangana phi ubani futhi owashela omunye? Uyena usisi wangishela. Ngamthanda nami. Ungakazi ube kuyona lento le yabantu besimame nje kuvele nje kwazenzakalela. Ngathini? Indlela bengiphatha ngakhona ngendlela nje abayiveza ngayo kumina ngabona ukuthi no sengazi ukuthi uthando la lento engiyifunayo othandweni iyona into engizoyithola kuyena cause indlela besixoxa ngakhona indlela besenza ngakhona izinto nje beklasha so ngagcina ngibona ukuthi no ngcono ngiphile le mpilo le ngayibona i-right kakhulu kumina. Akubanga nje weird nje kuqala nje ukuthi nje namhlanje uyangishela ngishelwa umuntu wesifazane nje into engingayazi mina ngazi abantu besilisa nangosuku mhla uqala uthi hayi namhlanje ngiyaqoma. Ngicela nje ungichazela nje. Alright, ukuqala kwakhe ngishela yebo ngaba khona ngaba nalokho vele cause emjolweni bese ngiphumile cause ngijole kakhulu. Ngijola kakhulu nje labantu besilisa. Saxhaphazana bangixhaphaza nje impela ngaze ngabona ukuthi no. Cha khuluma iqiniso nje yazi ngikuthandela ukuthi saxhaphazana umuntu uthi bangixhaphaza. Okay, saxhaphazana because besenzani ilima mos. Ngaso sonke isikhathi bengibona ukuthi senzani ilima la kahle kahle ngicina sengizizwa ukuthi no ngi out ngahlala phansi ngabe ngayeka nje umjolo. Kuthe ngisahleli kanjalo ke kwaqhamuka nangusisi. Hawu cha lo sisi lo wangithatha nje impela nje izenzo wangithatha cha ngagcina ngithatheka ngifuqa mama ngathatheka like ngazizwa nje ngi right ngale ndlela le ukuthi ngagcina ngasanendaba nomuntu wesilisa. Ngiyakubona ngisho ukhuluma ngaye ukuthi unesmile. Uyamthanda ngempela. Ngiyamthanda shem. Manje useyakujikela. Yeah, uyangijikela manje. Manje wena usola ukuthi mhlawumbe useqomile khona ukubonile yini eyenza ukuthi aze akhulume kanje nawe akutshena ukuthi manje usefuna ukuyozwa lento obuyizwa. Nike naxabana mhlawumbe. Ya, indaba iyaqala la ekuthenini ngirealize ukuthi engazuthi sekukhona okukhona. Bekunamajida nje esiplomele nawo. Benginama text ebengaqondi kahle efonini yakhe. So ngiqale ngaqale nje kwayinto engiyithulayo nje, ngiyibheka mina ngiyi-one, ngiyibheka ngiyibheka. Ngathi uma ngiqhubeka isikhathi ngabona ukuthi no, la akusekona ukuthi like amajita sibloma sonke, sebeyajola labantu laba. Kwahamba kwahamba, ngathola-ke ividiyo ukuthi no, la bantu laba bakhona ukushutha bey'khiphile endaweni thizeni. Ngathi uma ngimbuza ukuthi ena hawu, usibanibani usibanibani wenzanani nabo, ngixolise ngikwazi ukusho amagama abo. Nje sakhuluma nje naye, wangitshela-ke ukuthi-ke nabo efuna ukuzwa lento le nami engiyaziyo nje efonini yakhe. Nginabo i-proof ukuthi ena labantu laba engikhuluma ngabo bayathandana nabo, because kuney'thombe efonini yakhe engayithola bekhiphanile bona bowu-two nalo guy lo, and lezi thombe lezi zikubhini, ngayithola kubhini. Ngathi uma ngabe ngiyilanda ngambuza ukuthi hawu, lezi thombe lezi kwenzakalani, wawukephi, yabo? Sabe saxabana nje impela, kwacaca ukuthi ena akafuni nokungizwa, afuna ukungilala indaba yami. Ngitshela ukuthi ena ufuna ukuzwa lento le engiyaziyo nami angizwa. Wangigcina sengigoqe ngokuthini, wathi nawe uyazi amafoni, uyazi ama-AI, ukuthi na siyakhona ukuthatha into engeyona sihlanganise ibe yiyona. Ngathi mina akwazi, kodwa ukuthi ungahlanganisa nomuntu engimaziyo, ngingcono ukuthi mhlawumbe ukhuluma nomuntu engingamazi. Le nto le it's real. Wathi yena no, it's not really, wahlanganisa. But-ke kubuhlungu, umile entwenini ukuthi-ke fine-ke, uyaqhubeka-ke nama-guys cause uya-enjoy ukuba nama-guys. Okusho ukuthi kungenzeka ukube lento ayiyona i-AI, into abeyenza ngempela vele le. No, akusiyona, nginesure akusiyona. Manje my sister, kukuphatha kanjani nje mfethu ukuthi umuntu wakho uthe bese nineminyaka emingaki? Sina 3 years. Na 3 years nalo muntu usenza izinto ey'kanjena mfethu, uyiphatha kanjani yonke nje lento? Ngiphatha kabuhlungu, bhuti wami, ngiphatha kabuhlungu cause yazi ukuthi bese kuyithemba, bese ithemba lami, cause ngimthandile, sangifuna uqamba amanga, ngimthandile the way esenza ngakhona izinto, bengi-enjoya yonke into besenza sibawu-two. Uma uthi beni-enjoya, like ukwenze wakhohlwa omunye abantu besilisa nje, like bu-enjoya nje. Bengi-enjoya yonke into mina, ngoba ngichaza nje bengi-right ngayo. Ngicela ukubuza, ubani indoda la phakathi kwenu nobabili? Ngenzela ukuthi mhlawumbe ngisho sefika la ngazi ukuthi yabo ngizokhuluma kanjani naye, ngingaze ngithi imama eyomuntu azangishaya, yabo leyo nto. Uyena indoda yami. Oh right. Ayi bafo mfethu, ngicela ukuthi usilandela yena my sister. Ubafu ubafu ubafu. Cela ukuthi uhlise umoya. Mayifika lana into engizoyidinga kuwena ukuthi ukhulume konke. Unjani? Happy, njani? Ngiyaphila, unjabulo lo King from Vumani Films. Siyaxolisa ukuthi sifike namakhamera kanje, kodwa yonke indawo la sihamba khona sihamba namakhamera. Sibizwe usisi. Cela ukubuza ukuthi uyamazi? Ya, ngiyamazi. Ngiyamazi yena, but ngiyaxakeka ukuthi yini nedoda awenzile. Othi abiza amakhamera, ngixaka lo doda awenzile uthi wani. Cha no. Funani ngempela? Ngizocela ukuthi nje wehlise umoya kancane, yabona kunodaba afisa ukulikhuluma ngawo. Njengoba nje silana usibizile ukuthi asikhulume nawe cause anisakwazi ukuthi nibe ne-conversation nobabili, so sizama ukuthi sizo siza mayelana nalokho. So ngizocela ukuthi wehlise umoya nento ekudinayo nje ukuthi ukwehlisa kancane mfethu. Ngicela ukuthi simdedele athi ukuchaza, akutshene ukuthi uzeleni la, usibizeleni kwaba nokubizeleni la. Cela ukhulume naye. Seno sami, right? Ngithi uyangibona? Ngithi uyangibona ukuthi nginjani? Cela uyeke le attitude lena. Ayizusiza njengamanje. Hayi, ungazungigulela wena. Uyangigulela, lungisani, ngifuna kulungisani, ngifuna ukulungisana. Ungilalele ngikhulume nawe. Ngifuna ukulungisana. Into engibizele yona la, ngibizele inkinga lesinayo mina nawe. Ngikubizele ukuthi silungise indaba yami nothando lwethu. Bengeke lento siyikhuluma endlini noma vele Sayikhuluma endlini nje, bhebo. Manje uma usayikhuluma pho, isikephi isidingo salokho? Udla ngesikhathi sami nje, udla ngesikhathi sami. Awufunanga nje ukuthi Nento eningi abe kumele ngizenze mina. Udla ngesikhathi sami. Bengimele ngizenze. Mina yazi unxeseni ukuniphazamisa, ngiyacela ukuthi noma ngathiwa abo angokosazi sonke isitori, sengiyawazi uhafu waso, kodwa noma ngathiwa ngifika ekuthenini niyahlukana, awunokwazi nje ukuthi nike ninikezane isikhathi nikhulume, just ukuthi nje kube naleyo closure leyo, umuzwe ukuthi uthini, noma ngathiwa awusayishayi ngaye, awusamdingi ukuthi ukumuzwe. Ngiyakubona ukuthi ngathi ucasukile, angazi ukuthi ucasulwe yini, kodwa ngicela ukuthi umuzwe mfethu. Ngicela uqhubeke ukhulume. Alright, sami into engikubizele yona la. Ngikubizele indaba yabangani bethu. Le ngakubuza ngayo ukuthi ena uyajola yini nayo. Wangitshela ngokuthi angijoli nayo VIR and uthando lwethu lukwenye level njengamanje le ngingayijwayele engingayazi futhi. Uchaza uthini uthi ku-level? Chaza uthini? Awungibeke esithombeni ngoba ngathi mina ngikwenye indawo wena ukwenye indawo. Awungichazele. Right. Into yami nawe isathini? Isaqhubeka isa-right. Ini right ngiyakutshela mina ngathi ngiphumile mfethu kuwena. Awungicaciselanga but Ufuna ngicacisela ngandlela yiphi? kumele ungicacisele ungitshele. Ngandlela yiphi? Ngandlela yiphi? Angikugoqanga ngakutshela. Wawungigoqa phela. Ngathi mina ngiphumile mfethu kuwena, ngiqhubeka nempilo. Akaze ungitshele ukuthi uphumile kumina. Ngakubuza ngabangani wangitshela wena ukuthi ena akuyona into eyikhona leyana into ena ewayi-create wena. Oh. Manje lokho wawuthi ubonile wena ungaboni ukuthi kuyakhuluma. Azange ungitshele ngakubuza umuntu wami that's why. Awu. Nawe ngazi ukuthi siyakhuluma ngangazi ukuthi ena sesixoxa ngezenzo. Hayi shuthi Ngazi cha ukuthi usidomu bo. Cha usidomu shuthi shuthi hayi usidomu. Hayi shuthi usidomu. Cha shuthi usidomu ngempela. Yazi ukuthi ngendlela ekuhlonipha ngayo. Ngendlela ekuhlonipha ngayo, ngendlela ekuthanda ngayo. Angimisele ngenza into wrong. Hayi ke suyiqalile yabo uyiqale khona la into wrong ngokubiza into babizile lapho uyiqale lapho into wrong yakho. Ngibabize for ukuthi basisize thina lo soba Basize thina noma basize wena. soba u2. Hayi mina ngisho ukuthi ngifuna usizo. Anzange nje ngize ngisho ngifuna usizo. Nhlobo. Ngiyakubona ukuthi aludingi usizo. Mina mfethu yazi ukhala ngani my sister? Ukhala ngokuthi ufike engajoli eyithandanela futhi ekade esesimeni sokuthi ubethandana nabantu besilisa wena wamgqugquzela ukuthi like manje abantu besimame yabo ba right angakwazi nanokujola nabantu besimame waze naye efika kulelo zinga lokuthi azabe nama feelings for wena. Now wena ekugcineni usuthi manje usufuna abantu besilisa usuyamshiya yena. Iyona into emstressa kakhulu ke leyo kulesi situation. Ngamgqugquzela ngayiphi indlela? Ngayiphi? Wangigqugquzela ngokuthi Ngayiphi? wangigqugquzela Ngayiphi? zonke izinto ebesizenza endlini. Awu usho yodwa nje mfethu. Ngeke ngikwazi ukuthi ngicacisele nga one by one but lokho engikushoyo is it's enough. Awu. Ayi sorry ke mfethu ngalapho mina ngiyamuva empilweni. Sorry. Ngiyamuva empilweni mfethu ngiqhubeka phambili nempilo yami. Isikhathi sakho. Hayibo angizange ngisicele phela isikhathi sakho mfethu. Wena wani yami nesikhathi sami. Sicela. Ngizange ngize sicele. Kanti ngalesikhathi umshela wawuthini? Ngalesikhathi Hayibo ngangimdlalisa naye wabhayiza ke naye. Indlela abhayiza ngayo. Naye wabhayiza indlela obhayiza ngayo. Chaza uthini? Isikhathi u3 years wongidlalisa. Eh, Years. angithi ulokhu uthithibele lapha endlini. Uhlezi uyivalele lokhu ungitshela ngengane yakho le nobaba wengane yakho ongayondli. Imali. Ulokhu uthithibala lapha endlini. Kwengane yami la. Uhlezi uyivalele. Nawe lento Imani my sister uyazi yabuhlungu lento esengiyizwa manje imali. Ungitshela ukuthi yena wazi ukuthi wena awukazi uthandana nabantu besilisa manje indlela osukhuluma ngayo wena uthi bowumenza isilima shuthi usukwathandana Hayi nabantu bona besilisa. bebona nje ngifika nabo endlini. ufika Ima phela. Bebabona nje endlini. Bebabona nje Ima. endlini angibone ngihamba ngiphuma Bafo, ngiyakubona. ngicela ungibambele. Hawu. Ima ima ima. Kanti yena beva bemphuphu yini vale amehlo. Angithi phela yena ba Amehlo yini? angithi bazi ukuthi uwumfowethu nje wena. Hayi Angithi phela bo, iyona lento ebiyenza ukuthi Bungani umjida wena bungasho ngani usisifebe. Wena khona umjido omuhle kanje. Oh, ngibona umjido omuhle kanje wena. Nangu, nangu Hayibo. muhle naye, nangu Hayibo, ungazolingana. Hayi, hayi cha shame awusile impela. Futhi ngeke usaphinde uphaphame. Ngeke usaphinde phaphame. Cela ungiyeke yezwa cela ungiyeke cela ungiyeke cela ungiyeke. ngicela ukuthi wehlise umoya yezwa. Ngisazokubamba kodwa wena. Imani wo. Phelile. Mfowethu uke wamthanda wodwa. Ah, angikaze ngimthande. Ngamtshela, ngiyamtshela naye. Eish. Isikhathi sami eside kangaka. Isikhathi sami eside kangaka. Mfethu ukwazi ukudlala for Manje 3 years. bengisincengile lesikhathi sakho. Bengisincengile lesikhathi sakho. Ubuzenza ubuzenzelani? Ubuzenzelani izinto obuzenza? Ubuzenzelani izinto obuzenza pho? Imani wo. Imali yakho bengidla shuthi bengidla mahhala. Imani Uyidla wo. mahhala. Bawuthi isilima, bawuthi isilima. Ngithi ubuyidinga uhlezi uthothobele lapha endlini ungazi ngisho kuye uphathi imali kwenza lutho. Uzenza mahhala. Ngithi uhlezi uthothobele. Uhlezi uthothobele lapho nje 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 imina. Ngwanakho Ngifice uthothobele. uhlezi uthothobele lo. Hlezi elele lapha endlini ephuza. Ngiphuza imali yaba. Yami. Ngiphuza imali yaba. Yami. Ish mfethu imali. Manje wena vele uku relationship manje. Ya, khona umuntu engitholile oright siyaqhuba impilo, siyahlanganisa. Ubani? Manje ukhulumile naye mfethu wamtshela ukuthi awusathandi. Eh. Ubani? Nakhu nje uyaphika ukuthi into osuzoyiveza manje lena mfethu lana. Ngiyakutshela nje nami ukuthi uyagula lo ekhanda. Uhlezi Ungasho ukuthi ngiyagula, ungasho ukuthi Uhlezi ethothobele lapha endlini. Uhlezi ethothobele, uhlezi uthothobele vele. Thothobala. Ungasho ukuthi ngiyagula. Ungasho. Sazokuhamba. Ih, Ngizokufundisa abantu. Jwayela kakhulu. Wena ofanele ufunde abantu. Wena kumele ufunde abantu. Wena kumele ufunde. Eyibo. Ih, ima ima mfethu ima ima. Ima mfethu ima. Sho. Ih, babukile. Sazokuhamba wena. Buka. Ngizokucela ukuthi ehlise umoya ngiyabona ukuthi iyakucasula lento yezo. Ekugcineni angeke ukwazi ukuthi uforce umuntu ngenkani ukuthi akuthande. Akazi lo usazoqhubeka usazikhululeka wena relax. Be out nje of leave. So esibone nomuntu wamfethu. Mina lo muntu akho uzobona. Ngimthandani. Uzobona. Ngifuna ukubona ngikubekele nci. Ngifuna ukuthi ngizophelela phi naye. No. Wena mina nawe Soke sibone. Imali wena yini usumthanda kangaka lo muntu lona? Uright, uyazi ukuhlanganisa amaplani, uyazi ukuphanta nami ngiphanta. Ahlezelele embhedeni njengalowo ongazi lutho. Uhleze awazi lutho, uhleze ulele lapha embhedeni ukhala uphuza kuphela yona nto oyaziyo leyo. Sazoqhubeka senze into. Akwazi ngisho ukupheka umbona. Akazi ngisho ukupheka, akazi lutho. Lezo zinto uzibone nini? Phela nami ungakuboni konke lokho uthi ngikwazi ukupheka. Bungaboni. Angithi ingakho kade ngiphuma ngihamba. Uyabe Wabe ubudla nje wena, ubudla nje. Ubadloba. Ubudla nje. Ahlisho ukuthi bungangiboni Ubudla nje. ngichithe emnyango. Musa uqambelana manga, uqambelana manga, uqambelana manga, uqambelana manga. Ukuhlanyisile. Uyaqala Ah, ngokubhethwa shame. konje. Ha. Awu phela na ngithi vele ukujwayela, ngithi vele ngijwayele. Ngithi wena usudelile phela kona. Ngithi wena phela usudelile. Itotolozi letholayo. Angithi phela usudelile usu right. Yebo, and li right in. Li right in. Ungangitsheli, ungangitsheli, ungangitsheli. Ih. Ayiphelile odaba nami. Eh yabona manje sekuzobe ngathi nibanga itotolozi kodwa naningahlanganiswanga itotolozi lana yabona nje. Iyamhlanyisa nje. Hawu and ingihlanyisa kamnandi ke. Ingihlanyisa kamnandi. Uyaqala ukuyithola yini? Ya, ngisanda kuqala ukuthandana nabantu besilisa. Ingakhe nje. And ba right. Ingakhe nje. Kodwa ngicela ngisogcina la. Sazobela. Ngiyacela ngiyacela. Soke sibone. Ima ke manje lento osuyizwise yena ke. Excuse me, usumbalekela nayo lento osumzwise yona usumbalekela nayo. Manje ngithi ngiyabona naye ukuthi manje uyahlanya uhlanyiswa wena, wena uhlanyiswa omunye umuntu. Asiyilungisa kanjani ke ke leyo nto ke because manje iyona inkinga la esinayo ke le. Ayahamba ufuna omunye aqhubeke nempilo. Hamba ufuna. Hayi soke sibone uzoqhubeka noba. Sizobona. Bengeke ngisuke endlini ngize la ngizobhoreka la. Mina la so Hayi ubhorekile yabo kuba yabo ubhorekanga ngabe uzanga la. Ukuba ubhorekanga ngabe uzanga. Uze ngoba ubhorekile uswele. Ingoba uswele ingakuze la. Yabo lo muntu wakho bazomnyeka nje. Maduze. Ngiyakutshela nasi. Ah soke sibone sisi. Sobe sibone. Yabona ngabe ngiyanibuza ukuthi senike nathandana yini kodwa manje sesuka ngivezela ukuthi vele akaze akuthande mfethu. Bakhululeka unamanga. Ayikho into eshoyo. Ayikho. Wena yini obubona ngayo ukuthi uyakuthanda? Yabo izinto ebesizenza ama plans esinawo naye lo ebesinawo. Lo ushintsho manje. Ama plans esinawo noma ama plans enginawo ebenginawo. Esinawo. Wena wena ubuhlezi ulele lapha embhedeni ama plans ani? Ukulala. Buzowenza ngani lawo ma plans? Buzowenza ngani lawo ma plans? Sizobona phela. Buzowenza ngani? Ngoba yonke into efuna imali buzowenza ngani? Buzowenza ngithi mina lawo ngoba mina nje nawe Ubuzowenza ngani? Ngoba afuna imali, afuna imali ama plans, afuna imali. Buzoyithatha libe ulala lapha embhedeni uphuze utshwala. Usazobuza la kumina uzoyicela leyo mali yakutshela. Ngiyicela, usho ukuthi phela ukuqonda ukuthi imali ithathwa embhedeni lapha njengoba usukulele. Ukuthi ngilele, yabo ukuthi ngilele uqinisile impela ngilele but umqondo usukuphaphamile. Yabo le mali oyitshela ukuthi Uma uphapheme umqondo ngabade wayibona lento yokuyima uyibona manje. usanayo yini? Ukuba ukhona umqondo ngabe kade wayibona lento oyibona manje. Ubhekisisa usanayo yini? Wena usazobuza ukukhothama la kumina wena. Hey, Ngiyakutshela. Ima sengiyakuzwa ukuthi ubumenza isilima kodwa ike yaba khona nje kodwa le mizwa yokuthi wena unokuzizwa ngathi umuntu wesilisa nokufuna abantu besimame noma kwayona leyo nto ubuyifake. Hayi kubile khona kancane kodwa nje kwaba into edlulayo. Mfethu wena yini vele all of a sudden manje usuthanda induku manje yini esikuhlanyisa ngale ndlela mfethu ukuthi uzubhambe kangaka mfethu? Ingoba naye uyayazi, nami ngifuna ukuyazi, uyayazi naye. Manje uzoyifuna lapho uzonami. Eh, yini khona inkinga yini ngalapho? Ayi phela shuthi kube ibhadi lakho-ke phela. Amadlozi ayini alilahlile manje uzoyenza njani? Kube ibhadi lakho phela. Yeka kodwa mina. Mina engikwazi yilokhu sazoyeka. Hayi soke sibone ntombi. Sazoyeka. Benike nje Awukwazi ukuthi ungafika ujole nami isikhathi eside kangaka ungiyekise umjolo. Angithi uyimpatha, uyathithiza, inkinga yakho ingoba uyathithiza. Osalayo usabona uzoba. Yima mfethu, suthi zonke izinto obuzenzeke na wena ubufake. Ayene. Sazobona. Shuthi kahle kahle kade sesidlalana. Sazobona. Wena sazobuzela kumina wena. Awukwazi ukuthi unganyikisa abantu besilisa mina. Ungizwisa lento ongizwisa yona, ikukhu le ongizwisa yona, bese ucabanga ukuthi nami ngizokukhohlwa nje kanjalo. Ayi cha, uyisilima. Umyekisa kanjani mfethu? Yini ufunani Ufuna kumina? ikukhu Ufuna nje lento kahle. enginayo? Lento enginayo. Uyasho. Hayi bo, mina ngiyifuni. Mina ngifuni-ke yona mina. Mina ngifuni-ke yona. Mina ngifuni-ke yona. Ngifuna lo yaziyo. Eh, ngifuna mina ngifuna yona, ngifuni lento onayo mina. Ngifuni lento onayo. Ungayazi nje. Bungayazi wazi. Kodwa sengiyayazi-ke nami. Angithi nawe uyazi ukuthi njani? Nami ngiyayazi ukuthi njani manje. Khululeka ke. Ufuna le yakho yena inkinga Mina manje. ngifuna unayo. Akayithathe kuyena. Akayithathe Mina kuyena. ngifuna le yakho ke. Uthi unayo nje. Ngifuna le yakho. Mina angifuni-ke. Thatha le yakho le Mwedini. yakho. Thatha le yakho. Sengiyazi. Ngifuna le ngiyaziyo. Yini lenye yakwenzani? Ngifuna le ngiyaziyo. Yakwenzani? Engayizwa. Nami ngifuna ukuzwa yona-ke lento wayizwa. Yabo lento wayizwa. Ngifuna ukuzwa. Imali, imali mase. Wena njengoba usuyitholile lento awusayiboni manje Hayi uphinde. angisayiboni shep. So wena wakhaliswa yini ngoba uthi usangifuna? Yini le ekhalisa? Yini le engenza ukuthi ukhale? Cha, wawukhala futhi. Ngikhalelani? Ngangikhalelani? Ngikhalelani wena embhedeni. Uthi ngoba ngangifuna ipipi mfethu, ngangifuna nale yakho iyabhora, iyabhora le nkomo Wawuyifuna yakho. kuyena manje pho. Iyabhora le nkomo yakho. Iyabhora le nkomo yakho. Ngangifuna ipipi. Wawukhalisa kanjani ibhorayo? Ngangingakhaleli yona, ngangikhalela ipipi leli engangilifuna, hayi le nkomo yakho ebhorayo. Ipipi likuhlanyisile Ema wena ku. lakubhayizisa. Manje my sister uthi nina ngalesikhathi nibhizi lapha nenza ucansi wena ukhala. Wawusuke ukhala ngoba ungajabuli, wakhala ngoba ufuna ipipi. Eh, ngangifuna lona. Bhayiza konke nje lokho umqondo awukho. Awu. Uyabona nje ubona ukuthi abantu Inkinga abanomqondo wena le. Ukube umqondo awukho kumina. Awukho umqondo. Wawukhala wena ukhale ukhale kuze kuze umakhelwane wezavula iredo. Mina nawe ngabe kodwa namhlanje usino. Ingoba angithi ingoba phela wena ungaboni ukuthi ngiyakutshela nje ukuthi ngangifunani. Awu, isilima. Ngangizokhalelani ngikhalela into enginayo. Ngangizoyikhalelani inkomo ngivele nginayo. Imani wo. Ngangizoyikhalelani. Imani kunento engingayitholi la. Imani kanti benisebenzisani ngalesikhathi nibhizi laphayana benisebenzisa ipipi. Mani ibhizi nenza le into zenu. Besebenzisa lokho esinakho. Imake manje uma uthi benisebenzisa lokho eninakho mhlawumbe benisebenzisa ifoni, isipuni, i-TV yini le ninayo nithi benisebenzisa Besebenzisa izandla nomlomo. ukuze ni have. Yes. Mina ngifuna ipipi, lona eli right, lona elingena kahle. Hayi lezi zandla zakho ezinkulu. Eh, ngifuna lona. Oh, Liyathengwa yini? Liyathengwa yini? Liyathengwa, nithengwa. Ngifuna le, angifuni leli. Into manje uzokulaqaza nomfana ngoba kwenza isilima. Angithi phela wena uyazi ukuthi uyalaxaza nami ngifuna ngingaxaza indlela akulaxaza ngayo. Ngifuna ukuzwa kona lokho. Kulungile-ke kodwa kasambe ke sothenga ngithi ufuna ipipi. Awunankinga wena sisi, as long as Angifuni uzwe leli nje. ethengwayo, ngifuna leli langempela. Nalo liyafana nelinawo. Alifani, alifani, alifani. Ufuna mina? Liyavuka njenganalele. Liyavuka alilali Hayi. 24/7 mama. Hayi cha, shuthi awulazi. Ufuna ipipi angithi? Eh, ngifuna lona. Hayi. Uthola khululeka nje ukuthengela. Uthola baba khululeka kumele yakhe kumina. Relax, Hayi shuthi awusazi ibhenki lami ngishintshe nephini. Oh, eh, Izwa nje yona nithandana kanjani? Benizinikezana ngisho amaphini amabhenki. Yini inkinga pho? Yabona ukuthi uyangigoqa umuthi wena budlala la. Bewungeke Eh, umuntu bengidlala bengimkhohlisa ke uyazi nawe nje ukuthi bakhohliswa ngemali lapho. Uyabani nje ukuthi bakhohliswa ngemali. Lokho kumele agcile la kumina. Ngiyambuka nje bengeke ngize ngiqashe bengiqosha ngani wathoko yini? Pho ungilandelelani wazi ukuthi imali yami igcwele kuwena. Mina ngikuthandi angikufuni. Usazongithanda wena, usazongithanda kodwa, usazongithanda. Khululeka, relax nje baby, usazongithanda. Mina nawe sizothandana. Strong, Hayi, sizokubuza soke ukuqala. sibone, Ngoba Ntombi. isilima sakho lesi sisazokushiya naso. Ngizokutshela, sizokutshela ukuthi why sikuthanda, sisazokushiya. Hawu, Relax. phela ngithi phela wena bakushiya, ngithi bakushiya phela wena. Angithi bakushiya phela. Mina Ngoba ungidlwemba, mina ngithi bakushiya. ngabashiya ngoba sengikhathele yibona Awu. sengafika wena wangishintsha umqondo ukuthi ngicabanga ukuthi wena. Yabo ngoba senginje sengazi wena, ngazi wena ngeke ngisashintsha, ngeke ngisakwazi. Cha uyisilima impela Ngeke wena. ngisashintsha. Cha wena kanti umzwiseni, umzwiseni. Angimazi nami uthole nini la etholile kumina le lokho engilandela eduze ngoba ngiyamtshela ukuthi mina ngiphumile kuyena. Sisazoqhubeka mina sisazothandana. Ima, ima ungasibambi ngisishayane. Ngiyanibona indlela enisondelana ngapha ngaze ngigcine zinithi Yakhululeka wena uma kufika eqhuma uzoqhuma. Yazi wena iyangicika lento ngibizela namakhamera akho. Mina bemplani uyikhipha nomuntu wami namhlanje. Ungilindile nje umuntu wami ungilindile. Nesho ukhathazeke kabi la ekhona. Imani imani bafethu wo Wenza upopayi. Hayi wena upopayi, wena upopayi, wena upopayi. Ngitshela kodwa. Imani imani kancane. Yabona lento isihambe isikhathi eside kakhulu. And isolution asiyitholi kanti mina iyona into engiyifunayo. Mfowethu uyamuzwa ukuthi ukhala ngani? Ukhala ngokuthi usakuthanda ufuna ukuba nawe and wena ukhala ngokuthi udinga ipipi. Uyasho ukuthi kuzolithenga-ke ipipi. Yini manje inkinga mfethu? Angilifuni leli elithengwayo. Ngifuna le ngifuna le ngizoyivusela lona mina he. Ngifuna le ngizoyivusela lona mina. Mase Ale- uyamuzwa kangithi ukuthi uthini manje wena mhlawumbe iyiphi ke manje enye into oyidingayo cause uyamuzwa ukuthi uthini and ngeke phela simphoqe ngenkani ukuthi afune ipipi Wena elithengwayo. wazi lutho wena. Yabo wena uyakhuluma ngoba wazi. Lo usezobuya kumina. Relax nje lapho. Uzobuya lo. Promote muthi aka relax yena umuntu kubabizelane. Ukuthi angibambile wena ngoba uyahlanya la ekhanda. Uba ngibambile namanje, uba ngibambile namanje, angibambile namanje. Hayi bo, yabo ngasethiwa ngifuna ukuhamba la manje, ngingazihambela mina. Abangibambile. Thandana naye yes. Sizoqhuba nje kahle mina naye. Relax lapho. Okay bafethu yabona ke mina enye solution enganizela nayo la ukuthi yabo ngiya thina sabantu besilisa ngiyazi ukuthi lento ubafu angayijabulela mhlambe yabona manje ngoba yambo ufuna ipipi wena ufuna ukuhlukana naye mhlambe maningaveleke nishaye nje threesome ke ngivele nithandane nibe isithembu nje salomjida okungcono ngicabanga ukuthi mhlambe lokho kungasiza yabo because angithi ufuna ipipi Ya, ngifuna lona. yena ufuna wena Ngiyazi ufuna. Ufuna wena yena okusho ukuthi ke indaba mase ngizama ukusiza lana yazi Nalo ngiyaluzwa usizo lwakho. Lizonceda futhi. Engithi uyamazi vele naloyo muntu loyo Ngiyamazi. athandana naye akuyena umuntu obheda kangako. Uzolala yena kodwa phela hayi ukuthi uzolala thina ngoba mina ngeke ngikhona ukulala nophara. Awu iphara futhi Ngizolala naye. Eh ngeke ngize ngikwazi mina Awu, ukulala naye. and Uzomlala- ngimthandani. Uzomlala And yena. ngimthandani. Kusho ukuthi kusaningi kusazokwenzeka. okusho ukuthi siyavumelana ukuthi manje niyothandana nalo mjida engithi uzomele simbone lo mjida lo. Ngiyothandana hayi sisiyo. Ngiyothandana nalo mjida. Uzolibela ukungilandela nje yena kuphela. Cha phela ukuthi umjida uzolala nawe nawe phinde futhi ulale naye. Relax. Cha. Relax. Hawu siza manje. Hayi. Khululeka mfethu. Yabona la muntu leya uzomshiya lo. Uzomshiya lo. Kabuhlungu futhi. Mase yini ekwenza ukuthi ube neshow ukuthi uzomshiya uyamazi lo bhuti lo. Ngiyamazi. Umazelaphi? Ngiyamazi. Umazelaphi? Esiphila naye. Umazelaphi? Come on, umuntu esiphila naye lo. Ah, La muntu cha. ngamazi Hayi, shuthi ungakamazi awumazi ke, shuthi wena. awumazi. Hayi, Yazi, awumazi. Ngamazi ungakamazi wena la mfana. Ah. Usazomshiya futhi yazi. Lo muntu Mhlawumbe useshintshile umuntu wakhe. Hayi. akakwazi futhi ukuthi ungaba nengane more than 7 omama bahlukene. Ucabanga ukuthi uzothanda umuntu ofikayo. Utshela bathi ne noma bengane bo 7. Ungakwazi nalokho. Utshela bathi noma bengane eh hayi cha uyaphenya bo. Cha uyayiphenya bo izinto ezikhohlisayo. naye. Cha cha shem ziyakhohlisa bo. Hayi cha bayakhohlisa bo. Wena ufike manje wena. Mina ngakhula naye. Awu. Ngiyamazi. Soke sibone. Ngabe kanjani Mina ngithi ingane soke eziwu-seven, sibone. Soke sibone. Still wena nje ufuna ukumnikeza ithuba. Yebo. Butha wena Ngiyacela ukuthi unikeze naye ithuba because ngibona manje ukuthi Mina uyasangane ngeke ngenxa ngize yakho. uthuba. Usazokunikeza lona. Ngeke ngize ngimnike. Usazokunika sisi. Lapho ke nje ngihamba. Okay bafethu le ndaba lana siyivala kanjani le ndaba le? Siyivala ngokuthi uyavuma mfethu ukuthi lo mbono engifike nawo mhlambe singawuzama ukuthi uthi lo mjida mina ngiyakutshena mfethu amajida ngeke ngingajabuli kwamina ngingajabuli kufika umama wami la ngitshena ukuthi hey baba hey ngicabanga ukuthi mfethu ede omunye umuntu yayibona leyona so nawe mfethu uma ungafika mfethu just wenzele yena futhi angithi wena uthi awunankinga vele. Hayi ngiyamazi izovuka naye. Phela uyalazi uzovuka uzohala. Ngiyamazi uzohala. Uzohala afuna ukuthatha indoda yami. Afuna ukuthatha indoda yami. Uzohala. Ujahelana ngisenasikhathi sepipi mina. Uzohala. Ngeke ungaqaleni, ngeke ungaqaleni Bengizokujahelani, bengizokujahelani, Ngeke ungaqaleni. Yabona inkinga futhi manje. Bengizokujahelani. Bengizokujahelani. Uzothi bese litholile futhi ahlanye futhi afuna indoda yakho. Yiphi yona? Yiphi yona? Eish. Uyazi nawe Mina ukuthi ngiyofuna uyazi yini? nawe ukuthi musuthola into uyayibona, uyayifuna futhi. Kuba kuthiwa Limnandi kuba kuthiwa nje, ngangeke ngiyeke. Angithi-ke lapho vele nizobe senibambisene phela noyi-two. Ah, azondodeni yami. Yami. Hayi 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 angizwa kahle leyo. Angizwa ke nje leyo. Okusho ukuthi kahle kahle nje wena nje mfethu Ngiphumile nje mina kuyena. Ngiphumile nje mina kuwena. Phela Uzobuya lo yeso. Izwa lento engitshela, usazobuya lo. Usahlanyiswa yabo mfethu, lento le uma ngabe usaqala ungayazi, uyahlanya, yezwa. Eyi. Usazobuya lo, kabuhlungu kodwa inkinga. Ngithandaza ukuthi engabuyi late. Ngiyamnika ivume ukuthi akahambe, engabuyi late kodwa. Okay mfethu, angithi uyezwa mfethu, uthi uyakukhulula, wenze okwenzayo. If ufuna ukubuya, ubuye, kodwa ungabuyi late. Angazi ukuthi ulate into yanini, angazi noma uzobuya yini. Ngoba isikhathi sami sifunwe yimina. Futhi indlu yami le. Iyona. Wagcina kwindlu yakho. Wagcina Bafo, kwindlu yakho. bafo mfethu, ngicela ungithathela usisi mfethu ahambe, sizame ukuthi sivale uhlelo. Siyabonga mfethu, siyaxolisa ukuphazamisa ehambeni lakho nendoda yakho. Mfethu, awu, njengoba ngixoshayo nje, ngifuna ukubuyela kuwena manje, sixoxe mfethu, sikhulume nawe mfethu. Azizwe izinto ey'khulunywe lo muntu, azikho right, yabo. Angifuni ukunijaja mina ngokuthi wahamba wayothandana nomuntu wesimame, kwanjani kwanjani, ama-decisions wakho lawo, kodwa into ephuma emlomeni yakhe mfethu, yabona, umuntu uma sekutshena ukuthi uzobuya makuthanda yena, yabona lapho ukuthi usuzenze mfethu wa weak, wakhombisa ukuthi nje wena awulutho kuyena, and akulula ukuthi loyo muntu loyo angaphinda akuhloniphe. Uyayijabulela le ndlela ekuphela ngayo kanje? Empeleni mfethu, yabo leya muntu loya asazothena kabuhlungu, but i-secret ithi uzothena sengiphumile kuyena. Yabo le, ngoba ethi uzobuya ngesikhathi ethandwa yena, ingoba akamazi umuntu esifana, ucabanga nganani. Mhlawumbe ucabanga la eduze, mina ngicabange kude. Ama-bank account la akhuluma nawo a-enze yonke into ila kumina, ngizombuka nje kanje, and nalo muntu asana naye usazomshiya kabuhlungu futhi. Ilokho nje, mina bengithi ngiyamsiza ngoba ngimthanda, but uma ukuthi use-right, akahambi, ngizosala nempilo yami, ngizomuvela on nempilo kahle nje futhi. Ya, kujwayelekile ukuthi umuntu abuye seku-late, though kungabuyi wonke umuntu. Omunye uvela kungcono ancamele ukuthi afele ngaphakathi. But mfethu, yabona njengamanje, into engingayicela kuwena, into engingacela ukukusiza ngayo nokucebisa ngayo, ukuthi ungabe usakhuluma lutho, ungabe usamncenga. Ukuzamile, sibonile sonke, umhlaba wonke ubonile ukuthi uzamile. Semhlabeni-ke la khona abazojaja, khona abazoncoma, ungayinaki zonke lezo zinto. Phela wena ube right mfethu. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sami. Ngiphatheka kabi ukuthi akukwazanga ukulunga ngale ndlela esijwayele ukuthi kulunge ngayo, kodwa mfethu, ngiyathandaza futhi nami ngiyakukholwa lokho okushoyo ukuthi kusazohambe kuhambe kube right. Ya, usazoba right. Usahlanyiswa nje into ungayijwayele, yazi nawe. Kwenzeka ngenye indlela. But angcono ukuthi uye endaweni e-right, yabo. La yakhona usazojika. But yabo, sengamukelile ne. Akamuva. Ngizomuva nami impilo. Babukeli, siyanithanda kakhulu. Siyabonga ukunibuka, ukusibuka nokusisupporta nsuku zonke. Nibe nosuku oluhle.